Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili ye-Radio Inkezi. Lami igama nguMfezeko, intuthuko ngaqhumana bathi iLasbo namaGumede. Ngane kwethu ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, uzophinde ucela ukuqinisekisa ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulayikha nokushare. Okukhona okukhulu kunakho konke. Umndeni usuqinisekisile ukudlula emhlabeni kwenkakho yomlingisi uDon Mlangeni Nawa, udume ngendawo kaMhlongo, uhlala kwabafileyo, uZep Matabane kwisidingo, kanjalo futhi nolaqhasha kwisigodi Nice. Ngokwesitatimende somndeni loqokothela manga odlule emhlabeni eneminyaka engu-65 namhlanje zingu-April 16. Kwisitatimende esibhalwe umndeni sifundeka kanjena ube inhliziyo yomndeni, ubaba enothando, ubhuti nomngane emhlabeni, bengumlingisi onesiphiwo nohlonishwayo, beqhakaza njalo uma seshashalazini. Umlando wakhe uyaphila empilweni yabantu akaxhumana nabo ngemidlalo ayidlalile nothando alivezile emhlabeni. Ngaza kwethu si-Radio Inkezi sidlulisa amazwi omakhulu yokudumala nje ngokudlula emhlabeni kwaleli qhawe, sithi rest in peace, kanjalo rest in peace. Ngaza kwethu ke ake sihlale comment section ke nawe udlule ngamazwi akhombisa ukudumuduza emndenini walensizwa ekade engumlingisi wemidlalo eshashalazi eyahlukahlukene.